Ngaphansi komuzi ikhona, kodwa imizi emazweni akubo. Nanko omunye nje ukhona, aphuma umuntu la, hamba afuna ukuwakha eduze wasemhleni. Ngelinye ilanga, bangcwele, ngilalela ubufakazi ngenkosi enkulu yamaNazaretha ukubombela isitimela eseme emampondweni. Emzini waseMangadini kwaSwayimani, lo muzi wawungakhile kaSwayimane phambilini wawusemsinga emachunwini. Umama walapha ekhaya wayesezala ingane yangahambi, yangasukumi, yangagaqi. Yaqhunywa isifumbu lapha emhlane. Yakhula lengane, ikhala lengane. Kwaphoqa ukuthi unina akahlale igonile. Yakhulela kuyena, kwaqhamuka esesibili isifumbu isezandleni kuyena. Kwaqhamuka esesithathu isifumbu isezandleni kuyena, base beqala bemnyundele omakhelwane ukuthi sohlala kanjani nomuntu onengane nje kulelizwe. Wayesekhumbula umngadi ukuthi unesihlobo sakhe kwaSwayimani, wayesebophela imbongolo, wabophela ikalishi lakhe, walayisha impahla, waqhuba imfuyo phansi yayisele, ekhokhela abantu belapha lengane. Waye wawufika kaSwayimani, wafika wahlala, kwaqhubeka ukufa. Wahlala lapha kulomuzi, oyisihlobo sakhe bamfunela indawo, bayithola. Wayeseqala akha, wakha indlu karound azibuna ngayo ukwakha. Uthe akaphumula ekhaya, wakuza ukukhuluma ukuthi akusemnandi. Kwase kuthiwa ngeke nikulunge masibanibani, uye emzini wakho nezingane zakho, ngoba nansi indlu usuyakhile. Waphuma, wahamba, waya kuleli khaya, bafika bahlala makhathaleni, bakhenye omunye uround wesibili. Phakathi negceke khona itshe elikhulu abangakwazi ukuligudluza, bakha leli tshe balikaka ngo round. Base bezwenye inyanga seSwazini ukuthi ingase basize. Yafika lenyanga phakathi komuzi waseMangadini, yathi, "Mngadi, mangivula lezi khwama zami, ngiyivula zingakasebenzi inkomo ezisihlanu." Ngoba wayihluphekile, wayidedela inkomo, wayikhomba imbala yazo. Wayesethi, "Hamba mngadi, ufuna umgodi wesambane. Lo mntwana ngizomzawulela khona ukuze igazi lakhe lingene emgodini wesambane." Njengoba sekufike mina, sekufike yokugcina inyanga. Wahamba umngadi, wawufuna umgodi wesambane, waze wawuthola. Wathwalwa lo mntwana, kwayiwa khona, wafika wamzawulela phezu komgodi, igazi lakhe lophela emgodini wesambane. Wabuya kweziwe ekhaya, washiya imithi, inyanga yacaphuna ezinye izinkomo, yahamba. Kwasala ukufa kwaqhubeka. Uyalwazi. Lwenhliziyo, enhliziyo uyalwazi lonke usizi lwenhliziyo, enhliziyo yelungethulwa thulwa ngiba enhliziyweni ezweni yelungethulwa lungethulwa ngubani enhliziyweni ezweni hayi mozi wezintandane hayi ondla inhliziyo yami abozi wezintandane ayondla yenhliziyo. Thina abafana besedlelweni kwase kuqhamuka indoda ende evula amadlebe enhle ehlanzekile, yayisibabingelela bavuma, ithi ngifuna umuzi wasemangadini. Kwase kuvela omunye umfana phakathi kwalabafana wathi hayi yithi lapho asambe ngikukhombise. Base behamba behlisa umfula, bathi uma usuka phesheya lo muzi, wayesethi ubhombela kulomfana sengiwubonile noma usungaphinde emuva enkomeni, awukho umuzi engingawazi okhona kulelizwe. Wayesewela umfula, kwangavuma umfana ukuba abuyele emuva, wamlandela. Wathi mayifika esangweni lomuzi, wayesekhuleka ngendlela engajwayelekile, wathi ngikhulekile nina basemzini. Waphuma umngadi, wathola indoda angayazi, wayesemthathe ngena naye endlini. Uthi shamba ngena endlini yomuntu, ngizohlala phezu kwalelitshe elikhulu elaliphakathi negceke, bese niletha ingane legulayo. Uthi umngadi, umuntu kaNkuluNkulu, le ngane siyahlalisa ezandleni zikankosikazi. Uthi Shembe mtshela ilethe, ina 15 years, hlele ezandleni ke inkosazana. Waphuma nayo umame emva komzukuzuku eshukeka ukusukuma nentombi phansi nayo, izandla sezagoqana ngenxa yokuthi sezavumela ukugona lengane. Wahamba, mayifika phambi kaShembe, uthi ibeke ezandleni zami. Wase ibeke ezandleni zakhe. Uthi ke ningathuki indlela lo mntwana engizomlapha ngayo. Wayesemlalisa phezu kwetshe ngesifuba, wakhala lo mntwana kakhulu. Wayesesukuma ubhombela, wabeka unyawo esifumbwini sokuqala, qede saqhuma, kwaphuma ukungcola kuso, kwanuka unodunga wonke. Wasusa unyawo walibeka kwesinye isifumbu, saqhuma, kwaphuma ukungcola, kwanuka unodunga wonke. Walisusa unyawo, wabeka kwelesithathu. Saqhuma kwaphuma ukungcola. Ngesikhathi siqhuma isifumbu umntwana uyaluleka. Wathe yoqeda kwase kumgqomo wejongosi. Wayesebiza iparish. Lalethwa. Akanikanga unina wathi mfunze. Walikha ngeminwe emibili. Wamfunza umntwana. Wathi mayebona ukuthi sekwanele wayesemdedela embeke ezandleni zikanina. Wathi seniyosala nenkosi, useyosala umntwana aphile. Yafulathela indlondlo yomusa. Yayishiya lentombi yaphila. Yagana lentombi yaganela kwasishi. Yazala ingane zayo yaba inkosikazi. Okwase kudunyelwe emndenini. Ngiyabonga amaNazaretha ingcwele. Akuvume ngime kuleli zwi uNkulunkulu asengiphile lona. Lapho ngishayise khona kuNkulunkulu. Nako abayingcwele bonke. Ngicela intethelelo bengizama njengoba kufanele inkonzo kaNkulunkulu iqhubeke. Inkosi ibusise izwe lelizwile. Lithi ke izwi asibonge inkonzo yesabatha lasekuseni kuNkulunkulu. Sizobonga ngengoma 195. Nkosi busise kuphakama kwabangcwele. Usizi nalolomilo ayezinhlungu Zimizo nabubube ububele umibo ujwaye yena hamle zweni Oh, Inkosi. Nkosi ingaphelayo yonke icala cala lihlawulwa cala izono zono zixole elazo zonke yenqa yenqamne Sibona Futhi yenza izibona bona isi bangani ezona zaye Siyabonga baba. Cela wawuhloniphe. Silamulele Sinqobele. Uthando lwakho Nkosana Ngibonga konke lokhu Amen. Sibheke eNkosini. Khulu lwethu oyingcwele. Nyazi lwezulu somngane sichibelehle lokugeza izono zethu. Themba labakholwayo. Sifika Nkosi emaphethelweni enkonzo lapha Nkosi ukuthi ukuqonda kuphela khona. Cela Nkosi wehlise welule isandla sakhe simhlophe. Ubusise Baba inkonzo, ufinyelele Nkosi la singafinyelelanga khona, usithethelele lapho sibe namaphutha sikuyona inkonzo. Ngiyacela Nkosi ukhumbule abantwana bethu. Bafika Nkosi amaphethelweni onyaka. Cela Nkosi ubakhumbuze konke abakufundile. Balinqobe Nkosi leli banga. Badlulele kwelilandelayo. Abasemabangeni emfundo ephakeme sibacelela umusa Nkosi ukuba babuye nemnyezane bazosebenzela Nkosi imindeni. Sicela Nkosi ukukhanya kwakho Shembe kubakhanyisela abantwana bethu abavilapha Nkosi ukukulandela. Sicela Nkosi ukuba ubakhumbuze ukuthi ayikho enye inqaba ngaphandle kwakho. Nqoba Nkosi umhlaba. Kwelihle igama leNkosi uShembe uNyazi lwezulu manje kuze bephakade. Amen. Bayenyela bethekela kufiwe bedlebeleka bethi abanaye umsindisi bemkhomba ngaphesheya komosha lapho sesabheka sabheka udwadwa sawachitha sayibona ebheke kuphakamile khalise umfundisi uqandu qandu wathi awakho ahlazimulisa umzimba sengathi ubukwa ngumhamba ngamaquba kanti intlonto yakithi ekuphakameni unukwe ngamathwasa yayintlitente yafanele uhlala amanazaretha engagabhaki uthe noma esethi ungcobo gabi gabi qakela ngiphetheni wavele wayihlaba emhloleni banyonya baya khona bengayi khona zahlehla ihlathi ngoba ligqabha ngobunazaretha labhetsha labovu ubhoko lingawuqwela sibhuda laqiqizela izulu laqhabaza lakhankula ke sibuko sonyazi emahlombe ladideka iphoyisa labhatazela ngengqondo lakhuza uxokoxoko umulomo lingewuthunge lisaqolozele inkanankana yinhlekelele esimekemeke sendawo ecashe isobala ngoba ingabakhethiweyo unethonya zithulele thula isizwe uthonyela abanembulula yamaqatase bekuluma bekuphimisa bekunyuta nasemaphepheni ubaxaka ngomanda ngaphakathi bagcwaneke bawudla kabi bawudla ngezandla zamathongo bode bephambuka bebuya usabalindile uthatha ufake emgodleni uyothulula phambili ukhalisa babukela buqama bebuka ngendluluza bethi unomhungulu umgodi kawugcwali kanti umfula muni wena olokwenza nekhukhula ebusika nehlobo isola inyongo sengathi ngamahungungu ngilalela ugedezi ngilela kula mathongo athi itholele kamayengwa liphethe lukhulu liphethe uvuma novela behleke wavumisa abaphansi bahlekisa abaphezulu ngebuza lendlovukazi emzini waselinda bathi incinci kamdoni sabulokuphakama yanuka santungwana inkosi yezulu nomhlaba ibona lukhulu liyeza liyanyelela kanti iqakela uhlanga lomhlabathi ubheja lapho besiqiwini kade bekuvalele kungekho ngale kwezitsha kokandaba ezoqongqoda idlelo ancedise abefundisi bakithi ekuphakamela isinqandabuli babhema bakholo kabhutshe sethi nize niliphathise kwezamantungwa. Leli qhabanga likaShembe sekuyilo oluyodondolozela uBhunga noMageba beqaqamezela uQanasa behleli imfunda zibehle zujama sezanda kabi zanda ngamabhanqule uqhubisa igula lemankumbu limadehezana ungathi limumethe likhulu kwakuvele kungekho ngisho isinabi inhlanzi kumlaza nombhobo ukhukhumala isithumbo babhocobala bakhampeyana bancothozela kwashabalala amaphupho nezithembiso zokubongela bathi seyigcine emaguleni wabuka wathalalisa uthuthuzelwa amathatha umvundla zonqanda phambili kuye kwabuya nasaseyihambela inyoni ikhuluma nje simaqata simaphuphu ngaphansi komthunzi wamaNazaretha inqanawe gama elikhulu eladlula amanye nabalidela abadela amasango ezulu nomhlaba Nkosi yezulu.